one day ni busy nithanyera rapha endlini. Samkero unjani? Ngiyaphira mama wena bakuba kunjani? Ngiyaphira Samkero uSipho usarere rapha embhedeni. Okay mina sengiyahamba niye emsebenzini utshela uSipho ukuthi angadlali ekudeni ngoba uyazi ukuthi these days sebatshontsha abantwana rapha ngaphandle. Okay mama nizoyenza rento re ontshera yona. Nithanyere nicede. uSipho avuke rapha embhedeni. Yo shem sekusekuseni mara fast so ayisarotshwa shem lana. Hawu Sipho sowuvukile unjani rapha empilweni waphirisa kahle? Ya mara wena shem ungibona nginjani? Nikubona uphirisa kahle. Manje shem ungabuza into oyibonayo shem ngisho ukuthi ungabuza ibhasi libhaliwe. Nibuza ibhasi libhaliwe? Hayi anibuzi ibhasi mina nibuza wena ukuthi waphirisa or awuphirisi kahle. Ayi koyona vele shem uyahlanya shem unengqondo shem yamajuba shem. Ingqondo yamajuba. uSipho avele ayenze okuhle. Sipho yazi umama khona into re antshele yona. Manje phela khuluma kanti kumele ngenzeni ngiprofite na ukuthi ukutsheleni. Ya angisho nisakhuluma phela unganingeni rapha emromeni. Ngikungena emromeni. Kanjani kanti kusho ukuthi maye mina ngingangena emlomeni wakho shem kusho ukuthi wena sonomlomo entarantara shukuthi. Kanti wena Sipho wayi uhlala uniphendula ngendlela re yakukwata unganiphenduli ngendlela re yakujabula. Ngabe shem ngibuza wena shem ukuthi wena ungizondelani kangaka kanti ngikwenzeni? Mina ngiyakuzonda. Ya shem wena uyangizonda nje ungasho ukuthi yini into le obongenza yona izolo. Into re nikuyenza yona izolo kanti mina nikuyenzeni Sipho? Shem sowenza ngathi awazi manje ngoba ngiphuphe ungigijimisa ngeharap izolo ufuna ukungikwaza ngalo. Sipho musibo uphupha akusinto re yamareya musi. Shem it doesn't matter shem ungizonda uyangizonda. Hayi Sipho anikuzondi mina wayazi kahle ukuthi nikuthanda ngenhliziyo yami yonke phakathi. Manje ke wayi ungigijimisa ngeharap emaphupeni ke. Angisho ngiyakutshela ukuthi amaphupho akusinto re yamareya. Nivele nithi kungcono nimtherere itiya yakhe re ayithandayo ukuze ayekere kukwata. Sipho yini kanmara yini? Konje uthanda itiya re enjani? Ngithanda itiya eneshukela eningi shem enamathibek ayi10 kunini ngitshela kanti. Nivele nimyenzere uSipho re tiya yakhe eneshukela eningi. Nimnikeze re tiya aphuze. Yo shem le tiya ingikhumbuza kamkewane shem mnandi tiya. Okay ke Sipho vula izindlebe orarere rento re umama atheni kutshele yona. Ya shem singilalele khuluma ke. Umama uthe ungaphumi rapha endlini ngoba kuramaranga sebatshontsha abantwana rapha ngaphandle. Shukuthi mina shem ngingaphuma ngoba angisungumntwana shem. Hayi Sipho ungaphumi yenza rento re umama akutshela yona. Hayi shem mina ngizoya everywhere shem la ngifuna ukuya khona. Phela uMandela wasibela ukuthi sithole ifreedom. Sipho bangakutshontsha rapha ke unganibizi mina. Mara bangatshontsha shem umuntu olingana nami so mara. Hayi mina anisazi ke Sipho. uSipho avele aphume ngomnyango. Ngiyabuya shem ngisawushaya umoya ne usale ugada la endlini and uziphathe kahle ne ungagangi please. Sipho ungahambi rapha endlini kuyingozi rapha ngaphandle. Bye shem. uSipho avele ahambe. Wena Sipho uya rapha endlini ngabo 3:30 umama abuye emsebenzini. Samkero nisere njani mara? Sisere kahle mama. Ayi nisere kahle mama. Usere kahle kanti usere wedwa na uSipho? uSipho uphumile. Uphume wayaphi uSipho ngoba akazi umuntu la. Uthe usayoshaya umoya. Hawu Samkero ngoba nikutshelile ukuthi ungamvumeli ukuthi aphume. Ayi mama uSipho azange anirarere rapha ezindlebeni. Uthe yena uMandela umnikire ifreedom. Yo umntwana mara orifonera umngane wakho uSifiso umbuzo ukuthi akayanga rapha ekipo. Nivele nithathe ifoni nifonera umngane wami uSifiso. Pero uSifiso umngane wami unjani empilweni uyaphirisa kahle or uphirisa kahle? Fa uphirisa kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphirisi kahle. Ngiyaphila Samkelo wena unjani? Ngiyaphila Sifiso benifuna ukubuza ukuthi awumbonanga ubhuti wami uSipho akazanga rapho ekini. Hayi Samkelo ubhuti wakho angimazi phela mina unjani so? uSipho umuntu omude bese unempumuro enkulu. Samkelo kukhulunywa kanjalo. Hayi uSipho umuntu omude bese unempumuro right. Hayi Samkelo zange ngimbone. Okay Sifiso bye. Hayi mama uthi naye akambonanga. Yo kungcono sifonere uJafta simbuze ukuthi yena akambonanga. Nivele nithathe ifoni nifonere uMarumJafta. Hero Marumjafta unjani empilweni uyaphirisa kahle or awuphirisi kahle? Fa uphirisi kahle tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphirisi kahle. Sho Samkelo ningekusiza kanjani? Marumjafta benifuna ukubuza ukuthi awumbonanga uSipho azange eze rapho ku. Hayi Samkelo uSipho akazange rapha endlini. Kanti nina nimvumela kanjani umuntu njengoSipho ukuthi ahambe ayi1 rapha endleleni? Angisho nyamazi ukuthi ingqondo yakhe ayisebenzi. Azange afune ukuthi rarera uSipho Marumjafta.
Yo shem sengikhululekile manje shem sengingaphandle angisekho ejele wasoluko wathi bo ungaphumeli ngaphandle phela uMandela wasinika shem ifreedom mawufuna ukakamela ureport mama sengifuna ukubhosha shem ayikhona sengikhululekile manje kuvere omunye obhuti oyisigebengu esikhulu esitshontsha abantwana sivele sibize uSipho. Hey boy zwakala da. ya shem ngiyeza manje be patient uSipho avele asondele kulesigebengu. ya shem wangibiza kangaka kanti wenze njani kanti Ntwana yami asivele sigibele imoto sigcwala istrati sishaye umoya. ya shem nami bengithi ngoshaya umoya shem asivele soshaya umoya shem asame uSipho avele agibele lapha emotweni kanti akazi ukuthi uhamba nesigebengu. Isigebengu sivele sihambe noSipho. uMarumjafta anifonere. Hello Samkero, uSipho sekabuyile manje? Cha Marumjafta, uSipho akakabuyile lapha endlini. Yazi asenzeni Samkero, tshela umama ukuthi nize la, mina nizoprinta amaphepha niwabhale ukuthi uSipho urahlekile. Okay Marumjafta, nizoyenza lento le oyishoyo. Mama, uthi uMarumjafta nikutshela ukuthi siye lapha kuye uzoprinta amaphepha bese awabhale ukuthi uSipho urahlekile. Oh ya yazi lero iplan iri right Samkero ngoba abantu bazowabona amaphepha bese bayasho ukuthi bambonile uSipho noma abakamboni. Ya mama asivele siphuthumele khona lapha kuMarumjafta. uSipho nesigebengu basesendleleni. Isigebengu lesa sivele sikhiphe isibhamu. Ya lalela la wena mpumulokazi. hayibo kanti manje shem sikenzakalani mara Njengamanje uzolalela yonke into engishoyo ngiva. ya mara shem ngizokulalela musi Manje ke sizongena la endlini. Ngifuna ukuthi uthule tu wayenza umsindonyana engiyakudubula. kanti mara ngoba sithe soshaya umoya kanti sikenzakaleni kanti Hey umoya wokunuka wena phuma ungene lapha endlini. nca mara shem isibhamu nami nginaso shem usifaka amanzi bese sidubula ngamabhamuza Hey ngithe uvala umlomo wena. Hey lento ngathi ayiphila ngekhanda nayo le. uSipho angene kurendlu abathe angene kiyo. Sifike sinomama lapha kaMarumjafta. Ya Samkero seniprintile amaphepha manje. Nifuna ukuthi sihambe siwapaste lapha ngaphandle lapha ezitratini. Bese siwaphesta kera amaphepha lapha ezitratini. Hayi Marumjafta mawucabanga izosebenza le plan mara. Ya izosebenza Samkero, asinike isikhathi. uSipho bese bamfaserere ngezintambo. hayi shem manje angisadlali shem sengifuna umamami sengifuna ukuhamba shem manje Kanti ubani sekuyadlalwa la. Lalela la uzonginika inamba zami amakho ngimfonele ngimtshele ukuthi unami la. okay shem zithi 0764811315 Isigebengu lesa sifonere omama. Hayibo private number ubani lungifonera lapha mara. Umama abambe ifone. Hello nikhuluma nobani la? Hello mama kaSipho. NginoSipho la mawumfuna ngifuna 50,000. Yo i50,000 imali engaka ngiyoyithatha mara mina. uMarumjafta athi Sisi, ninike amafoni nikhulume naye. umama anike uMarumjafta ifone. Hello, ukhuluma noJafta umarume kaSamkero noSipho. Nithi i50,000 yenze njani? Yona Jaftanyana wakhona ngithi kuwe mangabe nifuna uSipho nginikeni 50,000. uMarumjafta avele acabange iplani. Okay, ayikho inkinga sivele sihlangane lapha emagroundini ngoba past 1 ikunike ama50,000 wakho. uMarumjafta adrope ifone. Manje Marumjafta uyoyithatha kuphi le 50,000? Samkero, sokhohle ukuthi mina nihlakaniphe kanjani? Angeke nimnike ama50,000 lomuntu. Ngiyomnika ibag yegezi. Ibag yegezi. Manje yini roko Marumjafta? Nginenye ibag lapha endlini. Resikebenyana sakhona ngizosinika le bag. Le bag yake iyachoka. Izomchoka, masakachokekile uzofaint. Masakafeintile nisatha uSipho niwena endlini. Yo Marumjafta yabona rero ke iplan ngeri eri right. Ngoba first one uMarumjafta athathe ibag yakhe yegezi ayenayo emagroundini. Ahlangane naso resigebengu. Ya uSipho ukhona ulapha emotweni. Ngiyathemba uyiphethe imali yami. Imali yakho niyiphethe, mara anifuni ukukhuluma kakhulu. Kungcono uzivulele uzibonele. uMarumjafta anikeze resigebengu le bag yegezi. Resigebengu masithi siyavula. uMarumjafta akhiphe iremote ya le bag ayilayite le bag. Le bag yavele yachoka resigebengu safaint. uMarumjafta waya emotweni wakhipha uSipho. Sipho, sara uphuma manje. Sekulungile, asibuyele endlini manje. yo mara Marumjafta bengiba yini mara ngaphandle kwakho shem yo ngiyabonga shem uSipho wagcina sekabuyile endlini.